Welcome to SA Media News. If you are new to this channel, please subscribe, like, share, and add your comment to the comment section. Hey, umkhuzi wemthobisi. Yasangalo ukuthi ukhuzani aposte ngami. Angikhulumele amanyala angisanganele. Angalokuthi. Angisiye phela mnungizwe. Lwade mnephuza lapha emdikadiki uyise wakhe owamkhulisakho usihambe emhlambolaza. Uyabona ke uyogcina ngizwe ke lokho hayi Uwelile. Awuthula usidu uzokebona imhlola. Uzohamba kumuphi umhlaba esenapha semini. Ngizoyimfundisa isifundo. Yathi ngoya ngisuka umkanazisa ko Facebook. Ngifuna ukumkhombisa ukuthi ngiyakwazi ngifaka umuntu ku voice message bese ngidila naye. Enze show ukuthi mase ngisapazile bese emayicula abekolingiza acule bese khida magida ngoma ke phansi othi bene yena bephezulu le engehli phansi ngoba ngoza show ukuthi khona umcimbi yakuwo awuthuli ubona imhlola nawe umcebula kwathi qamba ngijela ngomakalapha namabubuzela kuyobe trendiswa uwe futhi umngani wakhe esethule nje ibhube yodwa ngithele emahlombe umbhonya ke mina elusa ke mina ngiphula ihawu mahala lapha uzobona ngisiye umkhaya wakhe phela mina akaqale nje ebhale ngami ngizofundisa isifundo ubona ngoba bengimkhonzile ngimhlonipha ukuthi ngiyamesaba ushaya ngizomshaya mina ngizombhonya uposta ngami wasini ngami yini lo muntu wonke engaphendula ontanga abaquli ngiyacula mina uzoposta ngami bese ngithini mina ngoba mina khona ingoma engikhiphayo awumtshela ukuthi akaposte ngimdelisa akangazi awuthi ngiyadlala ngimfundisa ikhethi ibhala kanjani ngabasa abantu ashawa bamfana azaluse ngisukulusa wakhula totosa kulisi sothibela hayi hlala wena uyintandani ukhokho wakho ufona enkalini lena wayimtotoza wakujisa uthibela thibela mnyama kanjani hayi ngoba ethanda nkosabo umntana wabantu yashiswa ilanga kulisisa yena kuye walokhuzani ngambhonya ke muzobona akanalo igazi kamelusi akashawa nje ingozi bese ichiza igazi sekhala emphesha ukhokho wakhe umbhonya.